UMangcobo noRihanna base-P&M Clothing bazoba ne-meeting ne-procurement manager yakhona uQuinton. Kahle kahle bazokwenza i-damage control, kodwa ke nabo abazi ukuthi bathini because they have nothing tangible because ama-designs la afunakalayo abanawo. Aqale kuMangcobo nkosami esachaza into engazwakali. Avelana uQuinton athi kahle kahle Mangcobo ngicela uyibambe lapho. Ngiyazwa ukuthi ama-designs aninawo, kodwa ukhona umuntu onawo ozenzile le mpahla. Lo muntu loyo ufikile ukuthi uzenze kanjani, nitshotshela nama-design or kwenzakaleni, kodwa kusalayo lezo impahla lezo yikhona. Ngizocela ukuthi nihambe niyozithenga kufikile, sengibile ne-meeting naye. Yena bekafuna ukuyithengisela mina direct, kodwa ngendaba yokuthi i-public ilindele ukuthi le impahla lezi ziphuma kuMkhize Empire, ne-design was i-design yaMkhize Empire, everything was published. So ngizocela ukuthi nihambe niyoyithenga kufikile. Maseke niqeda ukuyithenga nginikeza only 3 days ukuthi nikhiphe ama-tags lawa kafikile, nifaka ama-tag wenu abhala uMkhize Empire. So ke nizohamba ke niyoqasha inqwaba yabantu Mangcobo, niyangizwa kahle, nizoqasha abantu, istaff senu, wonke umthungu enimthembayo, wonke umthungu okhona kwi-industry ukuthi azonifakela lama-tag because only 3 days engawuthatha. So u3 days wenu ke uzoqala after 2 days. Ninikeza only 2 days ukuthi negotiate nofikile. U2 days okunegotiate mase kuba u3 days ukuthi nithuke. So lo 2 days loyo uzoqala kusasa Mangcobo. The clock is ticking. Angifune ukuzwa lutho, angifune explanation, ngiyema lapho. So after 5 days mina nani sihlangana ngokuthi i-delivery ziyasha Mangcobo. Ngicela ningangifeyilisi ke this time. You failed me once. Ngicela ningafeyili okwesibili. Into engizoyenza ke ngizokwenza i-press release. Ngisho ukuthi hayi kunama-delays amancane in terms of ama-delivery and everything. Le stoko lesi sizophuma within 5 days because abantu they are looking forward ukuthi babone iMkhize Empire isebenzana ne-P&M Clothing. So angifuni ukuthi ngimoshe yonke lo excitement ebantu because izokwenza ithi igama lami lishone phansi, eleni ke igama lizovela leningcwatshweke. Angisaliphatheleni uzongcwatsha, akekho umuntu ophinde azi ukuthi kwaba khona iMkhize Empire, bazohamba ngeenyawo phezulu kwegama lenu. eRocky Crockies isitolo esinye sama drinks. Kuhleli ufikile uOlivia Umpho. Umphona ke ubusy ushaya ama introduction. Fikile lona uOlivia usisika Rihanna, uyena lo sisizile ngale document. Olivia ufikile ke lo usise ngisebenzisana naye. Uyena ke ngikutshenile ukuthi sizohlangana naye akwazi ukuthi akusethe ngale mali le esithe sizokunikeza ucold drink wakho, sikunxephezele ngalomsebenzi omkhulu osuwenzile. Akhulume kufikile. Olivia ngiyabonga kakhulu ngalento osenzele yona. Thina abantu abasinakekelayo siyababhekelela nathi. Amnikeze imfumva yemali, angakholi uOlivia. Athi yonke le mali le eyami ayifake esikhwameni. Mase yabuza kuOlivia, awusho kahle kahle ke Fikile. Sithini ke istory sakho? Ngiyazi usigonke lokho akwenzela imahhala. Sithini istory sakho? Phumela obala. Vela uyibhadlaza indaba sikuza ukuthi uthini. Ufikile athi wow ngiyakuthanda ke, u-straightforward, uyakwi-point, awujikajiki, awuloku ulale ezihlahleni. Ngiyayithanda ke intombazane njengaleyo. Othi ngivelane ngiphumela obala ke Olivia. URihanna usisi wakho wenza ngazo zonke indlela ukuthi umndeni wakaMkhize awunikeze isinkwa etafuleni. Leya nkampani kumele ngabe kaRihanna. Abantu bakaMkhize uRihanna ubathwele. Angisho wena noma uRihanna noma wakhe bebephesheya, uma wakhe lashwa phesheya, waqambe weza nje ukuthi uMkhize unenkinga, uMkhize Empire wabuye gijima. URihanna enye into ayiphilelayo, uphilela iMkhize Empire. Mina njengomngani wakhe omkhulu, mina noRihanna we were best friends. Sazana kusukela ebunganeni bethu. Ngizama ukumsave kuyona yonke lento leyo ukuthi abantu bayamdlela, bamthathela zonke izinto. And le nkampani la isebenzela kangaka ayikho egameni lakhe, isegameni likaMkhize nomfazi kaMkhize. Umfazi kaMkhize uMangcobo uyena oyi-CEO laphayana, kodwa umsebenzi ukucabanga yonke into yenziwa uRihanna. Njoba kune problem njengamanje uRihanna owenza i-damage control. So right now
mina ngizama ukuvezela usisi wakho ukuthi akawudingi lo mndeni, akaphume athi qekelele, angeke ngize ngimshiye obishini. And umuntu ozongisiza uwena Olivia. Ngicela ukuthi sijoyine ama-forces. Wena ube indlebe yami lapha endlini ungitshele yonke into ukuthi kwenzakalani. Ungibhekelele nje izinto ezinjengalezi ezenzakalayo. U-Olivia athi mina Fikile ngiqeda kufika la, angikwazi nawe, angikwazi usama intentions wakhe athini. Kodwa into engakutshela yona ngiyabona usisi wami ukuthi leya nkampani uyibambe ngamazinyo. Okwamanje ngisazoke ngicabanga ukuthi liphi iside kumele ngibe kulona. Mangabe kumele ukuthi ngibe esidini lika mntakama against wena, ngizoba sesayidini lakhe. Mangabe kumele ukuthi ngimsize umntakama ukuthi aphume kule dlamlilo zakamkhizi, ngizokwenza njalo. So ngizocela ukuthi unginikeze isikhathi ke ngithi ukuyidlela amathambo engqondo lento ngicabangisisi. Ufikile-ke athi yena right kodwa akaqaphela u-Olivia kungaze kube sekudeni ngoba isikhathi la ise-South Africa, time is money, kudliwana iy'thende la. Sekuntambama-ke emzini wakamkhize bahlele edaningi. Phela sekuhwalele sekumnyama impela ngaphandle. Umfazi wakamkhize, i-CEO yasemkhize Empire udiniwe. Uthi niyayibona ukuthi yonke lento le Ufikile uyenze ngamasibomu, shukuthi usebenzise i-designer yethu uMpho ukuthi afezekise inhloso zakhe. Lalelani lana-ke amaloya kusasa yeza ngwa-invitile. Lezi zinto lezi sizojikisa amatafula, bazophuma obala labo galakajana. Lapho u-Olivia uhlele esofeni akakhomenti, akasho lutho, vele akazi lutho ngebhizinisi. Ubhizi nje uyibrashela inja yena into ayaziyo, into ayenzayo. Aphendule kuRihanna athi yo sekuyisikhathi ukuthi Ufikile sivelane nje simfake ngaphansi kwebhasi. Uyabona lento le document owayiskena bacabanga ukuthi ayikho kanti wena sine uyiskenile. Hey usizile mntakama ukuthi uyisendele yona kwi-email yasemsebenzini uphinde uyisendele na kwi-personal email. Sonke ke manje sesisendelene le document, ayisekho i-email engenayo le document. As long as kuumuntu wase-Empire personal ne-email yasemsebenzini ikhona ngenze sure ukuthi ngiyayidistribute. Aphendule kusine athi nami Ufikile usedlale kakhulu ngami, wadlala kakhulu ngami mina naye sisashadile, ngimfuna ngaphansi kwebhasi. Sizokwenza yonke into njengomndeni ukuthi Ufikile simcindezele, and lento le izovela imthuse ngoba akayilindele, wazi ukuthi idocument ayisekho. Uzoshawe ngathi ushawa isipoko Ufikile. U-Olivia aphume besaxoxa endlini, aphume engathi uyophendula ifone eminyango. Agibele emotweni ahambe ulibangise kuphi, ulibangise kaFikile. Abuze uFikile, "Hawu Olivia, awusalindi nakusasa ukuthi uzongitshela ukuthi uya in?" Avelana aphendula u-Olivia athi lalela lana weFikile, khumula lowo ngqovu yeringo oyifakile, angazi usayifakeleni ngoba nomshado wakho kudala waphela umshado wakho noSine. Hamba-ke uyosejusa i-IT yasemkhize Empire or any other IT oyaziyo, ihambe iyoheka ama-emails asemkhize Empire nama-emails apersonal awo wonke umuntu osebenza emkhize Empire, because kushubile kuthiwa i-document kuma-emails and kusasa kuzobe kukhona ummeli wabo ezocubungula lolo document. Ajabule kuFikile athi ngiyabonga ngeplan yakho, khulileka nginesinye strategy, ukhona omunye umuntu wami we-IT. So thatha ingane yomuntu ye-IT yalapha emkhize Empire, sikhombe ngesibhamu ingane siyise kubabwayo, sikhombe ngesibhamu phambi kwababwayo, sicela ama-password okucracker isystem yasemkhize Empire. Masiyangena ke IT yethu iheke kwasani i-destroy everything ekhona lapha emkhize Empire. Ahambe ku-Olivia aphindele ekhaya kubo. The following morning, e-ofisini lasemkhize Empire, kuneloya yasemkhize Empire uHappy. Une-meeting lapha noMpho. uMpho uyambona nje ukuthi unamahloni, uswele umgodi wokucasha. Iqaleki loya yasemkhize Empire, "Mpho, le document sinobufakazi bokuthi le document leli wena othi i-document wanikezwe uSine, sinobufakazi bokuthi awunikezwa ngoSine la document. Wahlangana nochwepheshe thizeni esingabazi ukuthi ochwepheshe bani, nochwepheshe bani labo abakusiza ukuthi ufoje le document.
but sihambile saya kubantu aba-analyzer i-handwriting bathola ukuthi le signature leyana ifojiwe akusiyona i-signature yakhe uQuintin i-procurement manager yase-P&M Clothing. Kuyabonakala ukuthi uyifojile but ibukeka ncamashi njengayo. Ne-signature nayo kaSine ibukeka ncamashi noSine naye bekakholwa ukuthi signature yakhe leyana. Everything ifojiwe kulela document. Sinofakazi-ke balokho from analyzer i-handwriting. Icala number 1 lelo esokusuwishela lona. Sokusuwisha u80 million because we spent a lot of money from le impahla lezi sithengile. We're going to get imali eninkabi. Ikhampani yasemkhize ikwi-loss njoba sikhuluma, and wena loyo loss uyoyisebenzela uze ugobe iqolo impilo yakho yonke. You will work for us. When uyobahlwempu uyosala ngeandi empilweni yakho. Ingubo uyoyigqoka mangabe thina kuukuthi nje siyakufisela ukuthi mhlawumbe ungaba ngiyasebenza owodwa, kodwa kusalayo sikufakela icala la emkhize empire. Akusilona lodwa icala leso kufakela lona. Ngizowalista, ngizokubalela wonke amacala osenzele wona. Umpho avela nathi ngicela bandla happy, ngicela ukuphawula before uqhubeke. Ngiyaxolisa lezi zinto lezi othi ngizenzile. Ngicela bandla ukuthi icala li-release, ningixolele ngecala. Mina ngizokhipha ufakazi, ngikhuluma ukuthi ubani umuntu ozenzile lezi zinto. Mina anginayo lo mali. Meningisuwisha mina ngithole lutho. Ngcono nginisize ngomuntu engakwazi ukuthi nithole le impahla because usanazi impahla. Lo muntu loyo ufikile ungisebenzisile. Le document mina nginikeze ufikile. Yonke into ngitholile, yonke into nje ama-instructions I was following ama-instructions kafikile because ufikile wangitshela ukuthi la emkhize empire yonke le mali eninayo nemali ngoba umine ngisuke ngidesignile. Ngicela ningixolela bandla, ngicela si-strike leyo deal. Ilo yasemkhize empire ithi mpho ngizodinga ukuthi ke lezo zinto lezo ngitshela zona uyibhale phansi as i-affidavit lapha mkwami uyisayine futhi. Mase ngizotype i-contract eshoyo ukuthi wena uzoba ufakazi, mungafakazi uzosikhokhela le mali esifuna emkhize empire. And lento lesizoyisa ecourt, kube into egxivizwe ecourt. Wazi ukuthi wena impilo yakho yonke uzobe usebenzela imkhize empire, ukhokha le mali ungaholi, usebenza mahala. Umpho avume athi ngenza noma yini, washo eqobela i-affidavit esayina zonke izinto asho ukuthi uzenzile, vuma esayina zonke izinto ayinikezwe yiloya wasayina. Yasiyamtshela kwiloya yathi lalela lana ke mpho uzohlala la eboardroom, angeze sikuvumela ukuthi uphume, uzohlala nami la kuze kufike ufikile sombiza ukuthi akeze la. As long as ufikile engakafiki wena uzohlala la because siyazi imkhuba yakho, uzosuka la uhambe uyokwenza i-phone call. Lapho uOlivia uxakekile ubhizi uyehla uyenyuka eboardroom, angisho iboardroom ile icabha zakhona ezamaglass, iboardroom eyamaglass. Ubhizi uyehla uyenyuka uyadlula ucabanga ukuthi ikhona into angayizwa, lapho akezwa lutho. Uze enze ikhofi kumshini wekhofi oseceleni nje nomnyango waseboardroom, ucabanga ukuthi khona into azoyizwa, akezwa lutho. Uxakekile uOlivia. uRihanna afonela ufikile emva kwemeeting yeloya. Athi Fikile awungitshele sisiwami ukuphi? Singakhona yena ukuthi sikhulume, kunodaba enginesifiso sokuthi ngilikhulume nawe. Aphendule kuFikile ecingweni athi ngise coffee shop, angisho nina iqhumama zakamkhize, nangiphuca yonke into enginayo empilweni yami. So ngisebenza coffee shop njengamanje, angina office. Kodwa ke ukuthi ngikuphendula umbuzo wakho singakhuluma as long as uzokwenza sure ukuthi uyasheshisa ngoba isikhathi sami imali. Aphendule kuRihanna athi Fikile asike sibeke ibeef eceleni ke manje sikhuluma ngemali, sikhuluma ngebusiness. uQuintin from P&M Clothing uthi yena angeke akwazi ukuthi athenge impahla kuwena because une contract nathi and lo contract leyo iyambinda. So ucela ukuthi le impahla lozoyiphethe uyithengisele thina, and thina we are willing ukuthi siyithenge nge-double price or nge-triple price as long as nje singeke sibe nescandal lesi singenzeka mangase ukuthi asiprovide le impahla. So siyacela ukuthi sibe ne-meeting nawe within an hour. Aphendule uFikile athi layelani lana ke weyiqhuma mazakamkhize, mina njengamanje ngibhizi kabi ngimachapeshu.
Ngiyezwa nje ukutshela ukuthi iloya yenu ikhona lapho ngoba bekade izoba busy ekseni. Ucela ukuthi ngiphuthume within an hour ngifice iloya yenu isakhona ukuze sivumelane sonke sikhona. Okwamanje ngisabhizi. Tshenani lo loya mangabe kuwukuthi nikhokhela nge-hour, ngiyathemba ukuthi nizokhona ukuthi niphinde nigcwalisele ama-hour. Nitshela ukuthi ngizofika ngesikhathi sami mase ngithanda, kodwa ngizofika namhlanje. Okwamanje nje ngisabhizi ngento zami, nami ngibhizi kabi. Phela I'm running my own company la, ngirani isekisi. Avela nayidrophe-ke ufikile ifoni aqhubeke nokuthi ayisebenzele. Endlini yofamily yakamkhize khona umkhize, because umkhize usebenzele endlini emva kwale trauma le mehlikele. Uthe nje ufuna umfazi wakhe aqhubeke as i-CEO ngoba uyibambe kahle lento. Kuyothi yena wa-recover kwi-trauma lapho uma kuyona waba right, esetholile ukuthi obani lade befuna ukumbulala. Uzobe seyabuya-ke emsebenzini. Okwamanje usabhizi nocwaninga ukuthi obani lade befuna ukumbulala, babhizi ngani. Lapho umkhize uyibukela ishow yakhe-ke ku-TV, uyibukela into ayithandayo. La endlini khona noma kaRihanna uPhethuni. Aqhamuke kuPhethuna ehamba ngolayini mfana, eswenkile egqoke i-red number, wabopha igoda, wabopha uphondo wangathi ingane encane. Afika ahlaleke phansi kusofa lehleli khona umkhize. Athi yazi Mkhize, kunenkinga esenginayo-ke manje la. Le khaya umndeni wathi ucela ukuthi ngingaphumi no-driver bale khaya. Ngiphume mangabe kuwukuthi ngizohamba nomuntu we-family member ozokwenza sure ukuthi angikwadla ama-drugs ngaphandle. Ngizizwa ngikwesinye isimo, ngizizwa ngiqalekile kakhulu. Ngiyabona ukuthi mangase ngihlalele endlini ngingaphuma ngeqe ngihambe ngiyodla ama-drugs. So Mkhize, bengisacela bandla ukuthi ungiphelezele Nkosi yami, ngiye laphayana la kwi-meeting lesifike sikhanselishane khona, sixoxe ngey'nkinga zethu khona. Ngiyacela Nkosi yami. Avume kuMkhize athi hawu Nkosi yami, hey asambeni akuphuthunyweni, othi nami ngihambe ngiyoshintsha-ke ngigqoke. Mangabe usugqoke kahle kanje, ayike kuhlekwe lonto-ke mase kuyahanjwa-ke. Sesibona umkhize-ke lana noma kaRihanna uPhethuni abahlala e-restaurant, kuyaxoxwa kumnandi. uPhethuna kahle kahle kubekazi kahle ukuthi laphayana akuvulwa ngaleso sikhathi, kuvulwa ntambama after 6. Yena wayemini kabhangi akavula laphayana kuleya meeting yakhe leyana yokukhanselishwa ngama-drugs. Hhayi-ke wasethi ngcono sihambe siyohlala e-restaurant sixoxe, ngizokhohlwa kuzothi ntambama base kubuya ingane zami emsebenzini sihambe. Ngiyazi once kwafika uRihanna no-Olivia, ngizoyikhohlwa yonke lento le. Ngizofika ngikhulume ney'ngane zami izongenza ngibe right. Hhayi-ke bahleli nje bahleli endaweni yabo, indawo esimple, indawo yamabhega, indawo yepizza, indawo ey'gqumuzayo yokuzona. Le ndawo umkhize izimreminde iy'khathi zabo besajola, akhulume no-DJ behind Mkhize's back ukuthi abadlale le ngoma lezi babeyidlala besajola nomkhize. Barelaxile mani, bangcebelekile, kumnandi. Le e-ofisini laseMkhize Empire usefikile-ke, ufikile e-boardroom yaseMkhize Empire. Uyabuza ukuthi ake ningitshele-ke wey'gwili zaseMkhize, ningiphatheleni namhlanje. Kodwa before ningitshele, ngiyazi ukuthi ngifuna iy'mpahla zami, nifuna ukuthi nginithengisele. Lalelani lana-ke, angeke kuze kube lula. Ngifuna ukunimba eqolo, ngifuna ukuthi nginikhokhise 5 times. Ngifuna ukunifundisa isifundo nina nibazi abantu. Mina ngufika Zozo, ngicabanga ukuthi ningadlala ngami, ngufikile kayi-1 mina. Iphenduleke iloya yaseMkhize Empire ithi, Fikile, siyabonga ukuthi ufike in such a short space of time nje, kwi-short notice ufike ugijime uyikokobetse uyibeke phansi ukuthi sizodiscussa ngale ndaba. Lalela-ke Fikile, siyakusuwisha lana. Sikusuwishela ukuthi you stole our design. Uyazi ukuthi eyethu futhi siyi-trademarkile i-design yethu. Wayintshontsha sesiyi-advertisile, wahamba wayoyenza yakho. Waphinda futhi washintsha i-document yekhampani, wanikeza umsebenzi wethu i-document engekho right. Sinofakazi omningi-ke, i-handwriting laphayana icwaningiwe, kwacwaningwa nokuthi imaphi ama-fingerprints akuleya document. And ama-fingerprints wakho Fikile agcwele each and every page. Kuyavela ukuthi bekuwena ungqondongqondo wokuforja le document. So-ke Fikile, we are going to sue you that because thina as Mkhize Empire silahlekelwe imali eningi kabi sithunga ama-document, ama-designs are wrong. And leyo mali leyo
uzosikhokhela-ke yona triple, ususikhokhela ney'ndleko, ne-stress, ne-trauma osifake kuyona lo trauma fikile. And then okunye kokugcina-ke sinofakazi oqava ekhaleni akhomba umpho. Nangu umpho laphayana ubheke phansi unamahloni ucashile. Asho ukuthi-ke lo fakazi lo uyena-ke onobufakazi obuyokuthatha bukufake ejele. Athi ufikile mpho lokho kuyiqiniso kangakanani uthi wena ufakazi? Aphendule kumpho, fikile mina manje ngilwela impilo yami, angisakusabi ifikile, ngikhulumela isayidi lami, ngizofakaza against wena ongenzise yonke lemgilingwane. Mina bengiyisebenzele eMkhize Empire, ngiyihappy, ngihola isalary yami, angizange ngaba nenkinga. Wena ongixushe inonsense lekhanda lami waqeda wangifaka ngekhanda, wangihloma phakathi ngekhanda kuzona zonke lento zakho. And futhi ucabanga usifikile uzothatha impilo yami uzongibulala soze. If ngiyalimala wena ozoba umsolo wafikile. Asufikile mpho uyenza kanjani lento le ngoba ngikutshenile ukuthi ama-documents ngiwadestroyile wonke over the night. Ngihackile wonke ama-system aseMkhize Empire. Alikho i-document elizoba ufakazi lokuthi ngayenza lento. Athi uloya asinasikhathi esiningi, asinaso isikhathi sokudlala wefikile semsebenzini la nizoxabana ngaphandle nomuntu wenu meniqeda la. Into esikusuwishela yona-ke fikile uzosazisa ukuthi you wanna settle it out of court or ufuna ukusisiyisa enkantolo kuhamba uyoboshwa izandla neenyawo. Athi ufikile hayi awusettle it out of court. Esekhulumela phansi sekuphelile ukuyithemba. Iqaleke iloya ithi sifuna lezo impahla futhi siyifuna zonke namhlanje khona manje sifuna ukusuka nawe la sihambe siyoyilanda lo impahla. And then it's when la esingaxolela khona mhlawumbe sikwehlisele imali ozosikolota yona because kuzomela ukuthi usikhokhele i-trauma yethu. Ufikile-ke aphendule athi kuyacaca ukuthi ngathi angina choice ngoba phela ngiphethe bonke ufakazi against mina. Ake ninginikezeni itiye-ke ngithi ukwehlisa umoya before sihambe. Athi uloya usasitshela ngamatiye wena, akunatiye la, awuphumi ndawo la. Uphuma la uhamba no-driver bethu, siyahamba siyolanda impahla, ifoni awuyiphathi, awenzi lutho, we are collecting istoko njengamanje. Ake kuhanjwe-ke kuyolanda impahla, zilandwe kufikile. That day umndeni wakamkhize bujabule kakhulu, waphuma early uthi uyocelebrate endlini ukuthi sehlika istress, saphuma istress madoda. Uyocelebrate endlini ukuze ukwazi ukuthi uqaleke kusasa uarrange bonke abantu abazothunga bafake lama badge or bafake lezi zinto lezi ezibhala ukuthi Mkhize Empire. Mufika endlini hawu uMkhize akekho, uMaka Rihanna akekho. Hake bezweke ngomuntu oklinayo ukuthi hayi uAntosiza endlini hayi uMkhize uphume noMaka Rihanna. Bathe baya kwi-meeting yaMaka Rihanna yokudla ama-drugs because uMaka Rihanna bekaseqakelekela ama-drugs. Hayi umndeni ungamnankinga ukubona uMkhize njengendoda e-responsible esiza uMaka Rihanna ukuze kusizeke ingane yayo because if uMaka Rihanna uyahlupha uRihanna uzostresseka. Hake ahambe-ke uMaka Rihanna ahambe uMangcobo uMesisi Mkhize athi othi ngeke ngihambe-ke ngiye ekamereni ngihambe kunebhodlela lami elihlala ekamereni elispecial ngangitshela ukuthi ngoliphuza nge-special occasion ngilicashisile ukuthi lingaliphuzi lapha ekamereni othi ngihambe ngiyolilanda ukuze sizophopha lona-ke manje si-celebrate i-achievement yethu enkulu kangaka. Ahambe-ke uMangcobo uMesisi Mkhize ekamereni. Mekathi uyafika ekamereni lakhe kunobra womfazi angawazi aphume ehayiza uMangcobo ubra ewubambe ngesandla. Sebeyagijima abantu yini ma kunobra wentombazane engayawazi ekamereni lami shuthi uMkhize uyangijolela nje behlala lendlini. Athi uOliver hayibo ubra wamana lona wathe ngowena sisi Rihanna samba nawe. Ukuphoxeka kuRihanna bheke phansi. Abuza uMangcobo ngempela Rihanna lo ubra wama wakho athi uRihanna wawuthengele umini uPetunia lo bra. Kusenjalo kuvela ningene uPetunia ehamba noMkhize ubabona labantu ukuthi bajabulile baswenke bayafa. Kuthi akahlanya uMangcobo hey wedoto uPetunia ulonto njani uRihanna ambuke kambi uMangcobo athi ma ngiyahlonipha impela kodwa uma wami usungazombiza ngodoti kanjalo.
athi ubra wakho ulandele ekamereni athi uMkhize hayi mina angazi lutho uPetrona lo Rihanna bengimphelezele lethiya kuma meeting wakhona safica ama meeting engekho wase sahlaleni e-restaurant sidle silinde ukuthi nize nibuye ngoba wabuya lendlini ehleli yedwa uzophinda abuyele kuma drugs silinde ukuthi kubuye ingane zakhe akazi lutho mina ngobra mhlawumbe umuntu oklinayo ubeke ngemistake lapho bra athi uMangcobo wawubeka ngemistake kuyabonakala ukuthi uwele embedeni lo bra embedeni kade kubhizi ungale kombhede imistake kanjani hey kube inxushunxushuke manje endlini. Episode 5 uyalandela Buzz SA to all social media platforms ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.